ayikho mfethu into ebuhlungu kumuntu wesilisa njengokuthola ukuthi kunomuntu othinta la athinta khona. Kubuhlungu mfethu lokho ngiyakwazi. Ngiyakwazi. Ulala naye vele. Ngize ngimyeke. Ulala naye. Njengoba ngichazile ukuthi maningi amathuba ukuthi ngigcine ngilalile naye makuwukuthi uyaqhubeka ngale. Awulalile naye. Kodwa ufuna ukulala naye. Kuzokwenzeka. And nina senenza izinto eziningi before nenze ucansi. Niyakhotha. Ukuthatha block. Into eyenziwa. Ukuthatha block. Akakhothi nobody. Noma kazi kufike lapha. Nakhona futhi aboma ukuthi uthi wena uyamala lo wakho. Anginendaba nami engingakadeli ngeke ngize ngimyeke engakadeli ngoba nawe umyeke ngoba usudelila ngithi udelani dela lokho bokwenziwa naye iloko kwenzayo naye awukujabulela usajabulela kuba nami ngiyakujabulela ukuba nawe udelani ukuba ngikujabulela ukuba nawe bengingasanda ngisho umkhafaze efonini ngithi angisakufuni but uze la benginawo ama choice ngila ngoba ngifuna sithola isolution ukuthi kwenzakalani wena inhloso yakho yini ukuthi nimayinazi ngizongenela ke mina manje uzomayinazi iboyfriend yakhe le ingazi imthinte futhi uma bafulonke isangazi imthinte ngoba mhlawumbe mekuyamthinta izomthinta kabuhlungu uyazi ukuthi Wenjayo ngizama ukulungisa into Wenjayo manje wena bafuvela ujaha ukulwa ke manje uyazi ukuthi emavikini amabili adlulile ngaphambi kokuthi ngifind out benginendaba ezimnandi bekumele ukuthi ngitshele zona ukuthi nginamasonto amane ngikhulelwe ingane yethu kodwa ngangakwazi ukuthi ngitshele lokho ngenxa yezinto engithola ukuthi uyazenza Sithando sami cha musukuthi sithanda sami uyithola musukuthi sithanda sami ubune choice yokuthi ulungise izinto kodwa ukwenzanga lokho ngazama ukuhlala nawe phansi awangangilalela manje usuzothi sithandwa sami manje ufuna le ngane ithi izalwa nje seyine stepfather kuzobe ngaqali ngayo ukuthi bene stepfather izalwa awumenje kuzobe ngaqali ngayo mana mama ngicela uphuma nawe uyithola mama uqinisele manje ukhulelwe uzobuza lokho manje into engabe uyaze emavikini amabili adlulile awukazi umjayele nje mama awukazi ube nesikhathi sami awukazi unginike ithuba lokuthi ngiyichaze awukazi unginike ithuba lokuthi ngichaze ukuthi ngizizwa kanjani awukazi ubuza ukuthi ngihappy yini engishoda ngayo all you just do is wake up every day uvuke unganginaki mina Mashandu ngiyaxolisa sana ngola ngizokhuluma kanjani ngoba ujahe kona ukukhuluma kanjani ba asili laba hayi muthi ukubheda la uyabheda bafasili angithi uyazi ba futhi la asili solongezi kodwa ngiya-understanda ukuthi indaba unolaka asikho ke lapho silungisa nje indaba yakho silungisa indaba yakho mama ubuthi wemfowethu yona indlela ekhuluma la indlela ekhuluma ngayo Usifebe yes Usifebele mina Usifebe kwaba yiphutha lenzeka ngalo iphutha lani lelo uzotshela izwe lonke lelo ukuthi wafeba ma asimlinde chaza simlinde chaza uzotshela bonke abantu wangifebela ehlisa umoya selokasa labo banomama kaze ngizwe lento empilweni yami lenkathi uzoyilungisa njengamanje ngeke isalunga so abantwana njengamanje kwenzakalani ke ngabo abantwana njengamanje ngenkathi esangilahlileke ngine-stress ngifa ngizama ukuzipholisa ngendlela engangine-stress ngayo ngangibona i-option eyayingcono ngaleso sikhathi kwakukufa kodwa njengomuntu wesifazane ngaba strong for abantwana bami engangibathwele ngaleso sikhathi awudli ekhaya ngoba into oyifunayo uyayithola ngihlalela ukudla uhlalela ukudla ngihlalela ukudla ngoba kusho ukuthi kumele ngilo ngidlele nokudla ngidla ukudla kuphela mina ngilambe lapha embedeni ngoba phela awufiki wena awubuyi wena kusho ukuthi khona la uthola khona ngini inkinga yakho kulamba embedeni nemali ngiyala akekho umuntu owabeze ukulamba embedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti ngizocethe ngiphumela ngaphandle ngini ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi uzocomplaina ungayenza kanjani leyo nto ukuthi uzophumele ngaphandle nyakazulu Eastern Cape kini ukhona umuntu oneyinwele yes baningi even ubaba mnenwele njalo ukuthi mina nginazo lezo nwele akusho ukuthi nengane yami ngeke ibe nazo uNkulunkulu creator ngendlela ehlukile yabona ke iyangithusa ke leyo ke manje iyangithusa yonke lento lethoza ngayo manje iyangithusa nje ngoba phela lento ilula siyikhulumile lento yangenza ngendlela ade ngikhuluma ngayo mina ngaze ngazama olunye usizo njengoba ngize ngafika le khasi ocela usizo ukuthi kuze kwazi yenzeke into ngilungisa uyazi ngeke ngize ngilwe nawe mina uyazi ngithanda kanjani sento sami uyazi mafa kwami ngithanda uyazi wena kwengane ngikhulukeze nje phambi kwengane ngijijela ngepipi nje ngenze njani mina ngenze njani kumnandi yini kumnandi kanti kubhlungu yini vele ni baba ngithi mina ngikhathele bengitshela ukuthi uzohamba ukuyeke leyo nto ukujabula embhedeni hayi
Awuyi-understand? Shuthi ke sesingaqhubeka mhlambe kodwa sibe abangani ngoba siyazi ukuthi uma umntwana wami. Abangani? Yebo. Kade uyindoda yami sesiyabangani. Ngicabanga ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi singazondani. Siqhubeke ukuze siyikhulise kahle phela ingane yethu ngoba Wena kodwa inzondo sewuyicreatile already. Okay, so Uzawuthini because ndizawugula egqibeleni. So manje And ke ngoku andikwazi noma ndimunca khona nizawukwazi uyimunca pha. kulo 4 years awukaze ucule la kuBhuli. Ndicula njani? Ndicula njani sisebenzisa icondom? Ukuthi umuntu wesifazane bazizela-ke ngizothini-ke ngoba isikhathi esiningi bayizela. Naye udadewabo uze wafika kumina engenzela izinto engingayi-understand nami ngabona phela ukuthi hayi le ngayifunda ivaliwe ukuthi uyangifuna lo muntu. Shuthi manje uyavuma ukuthi Sithi uqala ukujima i-performance yakhe emgwedeni isa-right kodwa into engicomplaina ngayo ugwayi wakho baba ngathi uyancipha futhi kakhulu. So iyona-ke into ebanga ukuthi ngize ngibhalele ishow ukuthi mhlampe is aduye ukujima. Because mina ngiyathanda. Uthi mangabe uthenga izinto ezimnandi uthi mina ngingazidli funa ngiyibuke izinto efrijini. Lalela-ke ngikutshele uyabona umyeni wakho uyabona umyeni wakho wayengithengela ukudla wayengithengela. Manje okay ngokuthi ngangihola kwakufanele ungihlukumeze kwakufanele angithi wena lalela wena wawungwashisa amaphenti akho wena usesikhathini that's why ngawasebenzisa lawo maphenti akho kutshele ngoba utshethi ukuhlakaniphile. Ayi ngane leyo ngumile bathi leyo ngane ngumile naye lo mfowethu ekhanda eqinile ngoba abuza kahle kunini ngichazela yonke into ekhanda eqinile na ningaloko ningibonela la ngibuza indaba le yaleyo nto leyo ningaloko ningibonela angikwazi ukuhlala nomuntu mina 7 years ngihlala naye ngonza ingane engitshela ukuthi ukusho ukuthi nje uNkulunkulu weba mhlambe lengane yangakhuluma ngabe namanje uphinde futhi umdlalise umama. Ungaphatheka kanjani nje nceke yami ngelinye ilanga uthi uyazi umama usedlaliswa omunye umuntu ngoba uyazi ukuthi umama usakudinga ukudlala kodwa manje akanawo umuntu azodlala naye. Ngocabanga nje nceke yami zonke izinceku Hlala phansi Nyambo. Uhambe waqala kuyena noma kunjani? Angithi phela wena ungiphi imali manje bekumele ngenze Nyambo. njani? Mina lona ngazama ukumsiza. Incane into yakhe ingaka. Ithoyizi nje base ngishilo ithoyizi uyabhamba. Ngamsiza ngamtholela ini amaphilisi ukuthi ivuke. Isiyavuka ke manje usezongihlambalaza. Sawathola amaphilisi angithi wona la maphilisi angenza ukuthi ngiphi. Ngoba uSontoba akafuni ukulungisa amaphutha. Okay, asimnikeze ithuba lokuthi achaze ukuthi why yezela kwisho yini la ibone ngathi wrong nafuna nilungise. into engishoyo lo masenza naye isex iba good uyazi naye abe right ekugcineni wenzani uyahamba uyohlala kubo ngoba esazi ukuthi usengibulela imizwa mina I-right kodwa into uthi angishaya futhi. Ayikho right. Xolisa sisicela uxolisa. I-right into uthi angishaya futhi. Ngiyazi ukuthi Sisikole makhulu ngishaya. Uzobona lesifebe. Uzobona lesifebe. Sifebe wena kutshela. Sifebe wena uqamba manga. hlala phansi. Uzobona lesifebe. Kutshela wena uqamba manga. Shaya phela Uyangibhedela lo ufuna ngiyochaka inhlamba Musa ukuthi ngiyakubhedela. ufuna ngithathe lezi ngane zakhe zamavesi adlele ngiyoyilethe ekhaya igcekeni Ini? ngiyolethe ekhaya ingane engingazazi ukuthi ezakephi Ubiza ingane zami ngamafezandlebe kodwa uthi uyangithanda uzobiza ingane zami ngamafezandlebe. madlame yabo ingakho bengafuni ivese ngithanda mingabe uthi uyangithanda kumele ngabe ukuthi ngithanda nezingane zami. Umuntu uma umthanda nento yakhe noma ngabe ingakho yini. bengafuni uyiveza lento ngikuthande nento yakho kanjani izingane zakho izodala ichaos lapha ekhaya. Ikhaya kanjani? Mbukele masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona le channel siyibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo oluthola khona la ekhaya ku channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangoLwesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike
lapho njengoba nango-Thursday ngo-Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama-highlights ukuthi yini ongayilindela ngo-Thursday ekuseni ngo-9. So wena into ongayenza nje uma ukuthi upressile lo subscribe uzothola i-notification ezokutshela ukuthi ama-highlights avela nini, kanjalo-ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcini-ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezansi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi-ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli-ke ukuthi udonate ngento engakanani, wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi-ke uthole ne-exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoine i-membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcini-ke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte ey'nkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi why kurong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala matifana lo aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicele ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi-ke indlu le khaya la senze izinto ey'ningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.